Ngiyabingelela kakhulu, ngiyabingelela ntambama, ngiyabingelela sikhuphuka kanjalo. Ngikulandele ufikile Mlomo. Ngizokhuphuka ngalesikhathi kwisishiyagalombili. Ngiyasikhuphuka kanjalo, ngikhuphuka nawe umlaleli osekhaya, ngikhuphuka nawe ohleli emsebenzini, ngikhuphuka nawe ohleli ekhaya ulalele iPhila FM, ukuhlelo oluhamba phambili kakhulu olusanda ukufika. Usho njalo ufikile Mlomo uthi ngiyohlala kunjena noma kunjena, ngeke ngisuke kuyena. Bathi intokazi ilandelwa kakhulu-ke lena, ilandelwa yonke indawo. Abalaleli abaningi bayazi le ntokazi ufikile Mlomo. Uphethe ingoma ejikisa umuntu esecabangile okubi. Uthi siyohlala simkhonza noma kunje. Hawu Nkosi. Nawe mlaleli osekhaya esasho kanjena, futhi ukhuphuke naye nawe umvumela ngemumva umlandela kulesimo obhekene naso. Uthi mina ngeke ngisithathe isinqumo esibhedayo, ngiyohlala kuye noma kunje, noma bengangihleka umakhelwane. Usho njalo wena uthi ngiyohlala kuye nginje. Sazokulandela yena-ke futhi uDumi Costadi lapho esho khona ethi-ke ulwandle lababona. Zokulandela yena silokhu esikhuphuke njalo ngalesikhathi kuyintambama. Uthi ufikile Mlomo noma kunjena, ungapheli ungakhathali futhi ukuthandaza, thandaza njalo. Lokho ngilandele njalo abaculi, lokho ngilandele njalo abaculi-ke. Umlaleli osekhaya hlala phansi ulalele nje lePhila FM, ikulethele yonke into enhle. Sokho esikhuphuke njalo. Ngisayolanda uDumi Costadi-ke manje. Bambiza bathi uDumi Costadi insizwa ekholwe kakhulu, insizwa ephethe kahle, insizwa eyaziwayo eSouth Africa, eyaziwa ngakho ukukholwa. Yasimdonsa ngawo lo mculo othi-ke ulwandle lababona. Uthi nomfula uyiJordani wababona ya ephakathi kwawo Jehova. Ilokhu isho njalo le ndoda ithi ulwandle lababona, nomfula uthi uyiJordani wababona. Awu madoda babegcwele inkazimulo, babengahambi isho njalo le ndoda ithi kwavuleka ulwandle. Mbukelo osekhaya, mlaleli osekhaya, khuphuka nami nawena sangavuleka izinto. Awu isho njalo le ndoda uDumi Costadi ithi-ke kwavuleka ulwandle. Uthi umfula wahlehlela emuva, nakuwena sangahlehla inkinga oyitshela ukuthi-ke zikukhungethe. Isho njalo le ndoda uthi-ke wayesekhona umdala wey'nsuku.
lokhu esikhuphuke kanjalo ntambama, lo esikhuphukile nawo umlaleli, lo esikhuphukile siyiphila FM. Lokho kulandele kanjalo abaculi, lokho kulandele kanjalo abaculi, silokho esithelelana kancane, mhlambe lokho engidlalela kona kuzokuphilisa, mhlambe lokho engidlalela kona kuzokulethela okuhle empilweni yakho. Phela wena hlala nephila FM, ungasuki eduze kwayo. Gamenxe ihora manje, sesigamengxe ihora. Kusebusuku abantu besebenza, abanye behlalele, abanye belalela umsakazo ephila FM. Lokho esikhuphuke kanjalo, lokho esikhuphukile sikulandelile abaculi, sesivala lelu hlelo oluhamba phambili lephila FM. Lokho esishilo nyuka nathi. Izosho kanjalo lengoma ithi-ke ikuyekisa konke obusukucabangile okubi. Ikhuluma kanjalo ngempilo evangeli. Kubalulekile ukuba nevangeli ekhaya. Kwesishilo kanjalo sesivala uhlelo, sibuke sithe ingcwele. Ilokhu ishilo lentokazi uthi impilo yevangeli, impilo yesindiso, uthi ingcwele. Besingeke benisibe ingcwele nathi sona. Siseligoqa lolu hlelo uzosithola njalo ngo-4, uzosithola njalo uhlelo ntambama, silokhu eshilo, silokhu esikhuphukile njalo. Sithi ngoLwesibili sibe sikuphathela umaskandi, dlale nathi njalo nje lolu hlelo sokusikhuphukile. Mlaleli usekhaya, sikuthanda kakhulu, ungadedi kulolu hlelo.